Welcome bafethu, this is Abalaphi Jikelele TV. Abalaphi Jikelele TV. Namhlanje sivakashila esigodlweni sakamkhulu uNkupha. Sivakashele isigodlo sakamkhulu uNkupha. Ubekade sibizileke bafethu ukuthi azosibonisa umlingo. Ngizothi umlingo bafethu ngoba isimanga into nje into nje eyisimanga engajwayelekile. Kodwa ke ikhona kulamazwe angaphandle kweSouth Africa into ekhona nje uhlezi ubabona nje benezimali ungazi ukuthi basebenzaphi wena uzobe nomono ixabangele kwakho kancha bakwazi ukwenza into zenzeke bakwazi ukuthuma into ebank bakwazi ukwenza izinto eziningi kodwa ke ngingaze ngande kakhulu ake ngibingelele umkhulu uNkupha phambi kwethu akasichazele ngabanzi ngaye nokulapha kwakhe. Mkhulu Nkupha sawubona baba? Yebo sawubona baba. Kunjani mkhulu? Ngiyaphila baba. Mkhulu umkhulu Nkupha cela ukwazi ukuthi ubani usuka kuphi njengoba nje elapha kangaka le South Africa? Umkhulu Nkupha uqhamuka eZanzibar. Qhamuka eZanzibar. Ngishala eDurban mina. Okay, mkhulu usuka eZanzibar uhlala eThekwini. Into enjalo. Mkhulu, ngiyaluza udumela lakho lesikhwama mkhulu ukuthi nje unzima kakhulu. Manje mkhulu lesi sikhwama sokwelapha hayi semali, lesi sokulapha. Umkhulu usithwase kephi? Ya wangifundisa umkhulu wami lo msebenzi. Umkhulu umsebenzi ukufundiswa umkhulu. Ngifundisele umkhulu. Ngingakho njengamanje mawufike lana ngiyabiza ukuthi umkhulu Nkupha. Okay. Kahle umkhulu Nkupha akuwena yikhehla elumkhulu wakho. Into enjalo. All right, uthi ikhehla linamandla ngempela lelo umkhulu Nkupha. Siyabonga baba. Sicela ukwazi ukuthi ke ngaphandle kwale simanga sakho sesikhwama semali umkhulu ngabe mhlambe uyawaqinisa yini amakhaya? Ngiyaweza mina ngiyakhona kuweza lokho mina. Uyabethela? Yebo. Umkhulu uyakwazi ukubuyisa into entshontshiwe kakhulu. Sho mkhulu. 100%. Umkhulu futhi uyakwazi ukuthi mengabe nje ngihanjelwa unkosikazi ekhaya angibuyisele. Ukhulu Nkupha uyakhona kuweza lokho. Ingakho nje uyabona la makhambi yakhona la. Wona lo msebenzi wakho nje noma nje ulahlekele intombi noma nje umuzi ngifuna ukucinisa umuzi ngiyakhona kuweza lokho noma yini nje ilahlekile ngiyakhona kuweza indlela ukuthi nje ibuye same time. Okay mkhulu kuyazwakala. Manje mkhulu ukwazi ukulapha lokhu kokuthakatha noma uyakwazi futhi ukuphilisa umuntu njengamanje induku azivuki abantu banoshukela abantu banezinso ama gallstones kuningi nje umkhulu Nkupha ngabe uyakwazi mhlawumbe ukuthi asize umuntu kulezo inkinga. Ngiyakhona kuweza lokho mina kakhulu 100%. Uyakwazi ukukhulisa induku? Ngiyakhona kuweza lokho ingakho nje nangu nje umuntu ukhulisa induku lo. Nangu nje umuntu okhulisa induku. Mkhulu kuweza lokho. Hayi no ngicabanga nami hayi no kulungile mkhulu. Mkhulu ngifuna singene kulento le yesikhwama semali. Ngifuna singene kuyona sidule mkhulu ngoba manje sekuningi ukuthi abantu uthola ukuthi umuntu uthe uzomenzela into yemali athatha imali yakhe engaphinda abuye abanye bathi banamagundane emali thola ukuthi manje igundane lidedelile lahamba langabuyi thothe manje selishayiswe imoto kanjani so kuningi mkhulu usacela nje mkhulu usichazeleke ngalesi isikhwama ngabe lento yesikhwama kahle isithwalo noma iyokulapha kwakho. Mina baba umphendulo wami ngizokhuluma njengamanje ukuthi nje umsebenzi wami ayikho into yongozi ngaphakathi. Ayinabungozi. Kahle lento nje into yokuthathwa kahle ayinabungozi. Cha, into yongozi ngiyaweza mina kuphela hayi umuntu mawufike lana ekhaya ukuthi nje bahambe ukuceka igazi lapha ekhaya kakho. Cha ngiweze lokho mina ngiyaziwezela kwami kuphela. Okay. Umkhulu ngabe unayo yini into yezitha? Waphela manje siphilizweni la mhlawumbe ngiyasebenza ngento engiyidayisayo nami mhlambe nginama taxi nginalokho manje ngiyakwazi ukuthi ngibe nento ezongivikela evika nje izitha angabekho umuntu okwazi ukungigaza. Lana nje ngiyakhona kuweza lokho kakhulu 100%.
kulokho nazi isigubhu usibona ngawo angithi uyasibona lezi siyasebenza ukuthi nje umuntu uyakusonda ngiyakhona ukumgcinisa umuntu nje ukuthi bangakusonde ngiyakhona ukwenza lokho nabangihlaselayo mkhulu kakhulu noma nje bafuna ukuthi nje bakujulule nesibamu umuthi ukhona lana nje isinjavu ngeke singene umsimba wakho noma nje uboshiwe ejele iqala noma injani ngiyakhona ukwenza ukuthi nje uphume ejele uyakhona mkhulu ukukhipha umuntu ejele kakhulu 100%. Siwa nje umkhipha esegwetshiwe mkhulu noma umkhipha mesase toxin esakuma holding cells ngikhipha mina umuntu ejele noma ugojiwe mina same day same time icala nje liphele nyanya iphele 100%. Hayi mkhulu no abantu bayakudinga ngempela eSouth Africa bayakudinga abantu eSouth Africa abalapha ijikelele TV bafethu siniphathele nangu umkhulu uNkupha sicela nje ukuthi ubukile lapho ekhaya upress usubscribe ulike le video khona uzobona konke amanye ama video esiwaposta ngoba umkhulu uNkupha ngicela nje sisazophinde simvakashele asikhombise nezinye zezinto akwazi ukuzenza ngoba kwanamhlanje sifuna ukugxila kule ndaba le yesikhwama yabo sengiyanivezela nje ezinye izinto umkhulu uNkupha kwazi ukuzenza kwaphela kahle kufanele nisizakale ngazo zonke indlela kodwa namhlanje sizoxoxa indaba yesikhwama mkhulu ngiyahlala le ndaba yesikhwama isikhwama lezi ngiyakhona nje angithi uyayibona lento le lana ayikho into ikhona la ngithi uyabona uyemfuthela yes kuemza mkhulu ngiyabona impela isheze nje ngikubona ukuthi nje ukhuluma indaba yesikhwama ukuthi nje isikhwama sisebenza kanjani isikhwama sihamba kunalento le imali mkhulu mengabe mina ngithi ngifuna ungenzele imali yesikhwama uyanginika yini nami isigubhu cha isigubhu ngeke ngikunikeze uloko nje wena ngeke ukwazi ukuthi nje mina ngiyasebenzisa kanjani lesigubhu mina ngiyazi okay mina wena unginika isikhwama kuphela mina ngikunikeza isikhwama sigcwele imali kuphela all right mkhulu manje le mali kanti siyithatha mkhulu wena ngizokwazi ngikukhumbize ukuthi mina lo muntu nje baye khona njengamanje ebanki bangilandele imali njengamanje ngingakho nje ukubona lesikhwama lezo ngishezi ukuzokhuluma indaba yesikhwama hayi mkhulu ngisacela sihlale kule ndaba yesikhwama babukeli ngisacela nje nibe kanye nami sibuke umkhulu uNkupha esenzela imlingo wakhe wesikhwama ngoba phela kahle umlingo le ndaba le ukuthi kube khona into ekwazi ukuthunywa ibuye nemali kuseshenzwa kanzima kangaka ezweni ithokoza mina ngithi uyabona kunalutho la siyabona impela mkhulu uyabona kunalutho ngithi yes sengiyayiphuma le indoda nje uwashando funa nje baye ebank njengamanje bangidathele imali all right amen hamba njengamanje ebank wambela imali iyenzela ufuna lo muntu ufikile lana nje basisakale lana ekhaya sikusikhathi sakujala la nasikhathi sokusebenza angithi uyabona kunalutho yes mkhulu ayisabona impela siyabona impela mkhulu ngifuna ukuthi nje wena uphekisize kahle lana ngaphakathi angithi uyabona sibona impela mkhulu khona igazi la alikho igazi ayikho igazi angithi yes mkhulu sengiyaweza indlela ukuthi njengamanje le mkhulu mangabe uqeda lapho leso sikhwama sobe sigcwele imali kusho njalo 100% baba hayi mkhulu awena ngifuna mawufikile na ekhaya mawuphuma kumina ukushubeka kwakube kuphelile hayi mkhulu awena mkhulu naye babukeli umkhulu uNkupha wenza izinto zakhe njengamanje ake simbuke esenzela live hamba ungilandele imali ubuye hamba ungilandele imali ubuye hamba ulandele imali ubuye sengiyasivala ke manje sengisivalile ngithi uyabona ngiyabona mkhulu impela hamba ulandele imali ubuye mfana bafowethu sisasekhona la esigodlweni samkhulu uNkupha izinto zenzeka live
nasi isikhwama semali siyasibona sonke si-empty. So sifuna ukuthi umkhulu asikhombise ukuthi ngampela izinto zakhe zizohamba kubuye nemali igcwele lesi sikhwama. Hamba ulande imali ubuye lo muntu emafutheni la babe nama Hayi mkhulu. Akunalutho. Mkhulu sibonile ukuthi la isikhwameni akunalutho. Nama yona mkhulu phela isikhwama asifanele ukuthi sikabona inyakazo nje la. Uyabona manje angithi manje mkhulu khona ezonyakaza lapho mase sigcwala noma cha mina ngizovula isikhwama njengamanje wena ubuza indaba yesikhwama ukuthi nje isikhwama lo mfana usebenza kanjani angithi ya mkhulu ya semina ngifuna ukuvula isikhwama ubone ukuthi nje mina ngisebenza kanjani la ekhaya uthuma yena lo uthalanda imali yebo manje mkhulu ngobumphethe ngesandla uzomthuma nini ngani hayi khulileka wena uzobona hayi mkhulu awusivezela imlingo sibone mkhulu Abelaphi Jikelele TV bafowethu uma ukuthi ubukele lapha ekhaya siyacela nje upress usubscribe button ulike kuzobona namanye amavideo abanye abelaphi ngoba nje sikuvezela abalaphi Jikelele ithina abalaphi Jikelele TV siya nje wonke amakhono omhlaba la usibiza khona ukuthi sizokuvezela wena indlela olapha ngayo indlela okwazi ukwenzela ngayo into yemali ezosiza abantu eNingizimu Afrika sisenayo la umkhulu unkupha Nkupha siyacela mkhulu usivezele imagic mkhulu Amen baba sengiyavula manje lesikhwama ubone ukuthi nje mkhulu lesikhwama sekhona imali yini ngifuna ukuvula ukuthi nje lo usebenza kanjani hayi mkhulu awuveze sibona manje isikhwama awuveze sibone mkhulu hayibo mkhulu Amen baba Mkhulu le ndoda oyiphethe leseyihamba yabuya nemali wena ubona ngithi sibezonke la angisebenzele igazi angithi uyabona ya ngiyabona mkhulu saleji igazi kunenyoka la ayikho mkhulu inyoka la asikho silwane siphumile njengamanje mina umsebenzi wami ngiyamthuma lokuphela mkhulu wena usebenza ngabafana bomoya into enjalo hayi siyabona mkhulu ngeke angithi imali le mkhulu le mali le yangempela wena mawufikile kumina le imali mawusaba endleleni mina ngizokuthatha sihambe lapha ebank sifake zonke ukuthi nje nanje mkhulu le mali mangiyifaka ebank ngekushiya ukuthi imali eyifake wena mawufikile kumina ubone ukuthi nje imali uzohamba nayo straight Abelaphi Jikelele TV nawo umagic isubonile bafethu umkhulu uthumile isigubhu sakhe sahamba sabuya nemali ebank nayo igcwele isikhwama bafethu ngabe ngithi ayikho into nje kodwa nansi ngiyayibona ngufakazi wenu ngiyibhekile ngamehlami khona la esigodlweni samkhulu Nkupha khulu Nkupha amen sacela ukubuza ke mkhulu hey le ndaba yemali mkhulu ayifaka ngiphe encane ngeke ngiseningi kakhulu imali ha uzophuma nayo le imali maye mkhulu le mali mangiyideposit ebank izangena ngiyibone ku-account yami wena njengamanje uzohamba esitolo uthenge noma yini lana asike isikhala le mali mengabe ngiyibekile endlini izobuye ishintshe iba amaphepha cha ngeke ishintshe ibe amaphepha imali le yangampela ngithi uyayibona cha mkhulu ngiyayibona impela kodwa phela ngiyayazi lento lena nje okhona enye insizwe yakuyathenga ibhanoyi ngamaphepha manje emlandweni yona into enje yakuyaba imali yangampela le angithi uyayibona yangampela le imali hayi bafowethu ngizibonele ngamehlami kuyimali nje ngibambonga ezantsi ngikhona la esigodlweni samkhulu Nkupha ngiyacela bafowethu ukuthi mengabe udinga nasi isikhwama semali umsindo umkhulu Nkupha nangu phambi kwakho ngiyakuvezela live enza imkhuba yakhe yokulanda imali ngabafana bomoya mkhulu baba ngisacela nje usiphe inamba yakho otholakala kuyona umuntu ofisa ukuthi asole nasi isikhwama okay baba nayi inamba yami ngiyakunikeza ke ithi 067 067 17 15 017 cela uphinde mkhulu ithi 067 17 15 017 umkhulu utholakala eThekwini mhlambe kephi nendawo mangifisa ukuthi esigodlweni sakhe noma ngiyamthinta ecingweni angipha ama direction efonini
Mina ukuhlala ngitholakala eMhlanga kodwa ke isigodlo silapha edrobheni. Isigodlo sedrobheni kodwa mkhulu ngokuhlala usemhlanga. Okay mkhulu siyabonga kakhulu. Ngiyafisa nje ukuthi umuntu odinga usizo ulahlekelwe imoto uhanjelwe unkosikazi ufuna isikhwama semali esheshayo ube indoda enesibindi. Into njalo. Ayinabungozi umkhulu usho njalo kumina angakaboni ke nabo ubungozi ngoba la ngibonanga gazi angibonanga lutho ufisa ukubuyisa unkosikazi ufisa ukuqinisa ikhaya eyabathakathi babhidlangile inkosi yami abantu bayaphanda left and right mabe banezinto abathakathi bayafisa ukuba licila phansi so umkhulu unkhupha uyaqinisela ikhaya mkhulu yini nje ungayisho ebantwini sesivala sesihamba into ngikayisha njengamanje ababukele nabalandela ma uthi nje ulahlekile ngikhulumile lapha eqaleni ma ulahlekile noma yini ufanele ufike kumina ungithinde kule inombolo ngibe nginikeza ngayo. All right mkhulu hayi asibonge mkhulu.